Ye boy. Wenzani kade unamfana lapho? Azafana lokho. Umuntu uyambiza 20 years engabuyi. Uthenda ngakudla. Kulesi sasebenza. So batshela wathi uyalamba lapha ekhaya. Uphakulele njani ukudla khona? Kahle. Uyabona into ozenzayo. Angifuni umntwana odle emalayinini, angifuni. Uyangizwa ukuthi ngithini? Plus umuntu ngaza kunikeza ukudla uqala uzontshela ukuthi ufuna ukunika ukudla kunjani. Wawudla inyama antwana wakwazi thatha la. Ngakuthelelanga umsobho. Ngithelelanga. Alright. Awudla inyama mntana yakwazi. Bebelo bani? Bebani. Jani rice. Usunatha mani. Kanti boy Sisi. Ngakho ukutshela umfana kadla inyama. Chicken le Alex. Last umfana wacisho admit hospital ngamthele yini umsobho. Umthelele. Ukumthelela umsobho sentwela kungela nyama. Hayi umthelele mama. Kuleka ule Alex mntana wami. Kadla inyama kosuka waphambaliseka nje ngoba. Wow. Kanti inyama lithola ngemaplazini? Yeah. Alright. Siyabonga mama. Oh. Next time. Awudli. Ungaqeda ukudla lapho ubuyele. Eza bangakunika okunye. Uyezwa? Ungaphonga usuku abangakafaki izinto zonke ezidingakala ekudleni. Sometimes bafuna ukuthela umsobho bafakile. Anje abona ukuthi rice ile yayila into zankhona. I6 colors antu yakuzothiwa 6 colors. Abafakanga lapha amasuphu la. Uyezwa?